Come with all yourself. Uzinikela wena wonke, icabango yakho, ukwenza kwakho, ukuhamba kwakho, iy'nkinga zakho uma unazo, uthi, "Nkulunkulu, I cannot do this on my own, angikwazi ukuzenzela, I am giving it all." You submit, you surrender. UNkulunkulu, ngiyasurrender, nginikela kuwe konke. Haleluya, haleluya, bazalwane. Manje thina njengabakhona, what do we do? Senze njani? Siyakhala, siyabalisa, siyacomplaina. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu uthi, no, uma siza altar, asibe yinikelo ephilileyo. Haleluya. Bonakala noma ugqokile, mfowethu, noma lo muntu uya-understand into yakhe. Haleluya. Makhuluma umqondo, ngikhuluma umsesivini ngezinto ey'bizayo. Haleluya. Kodwa khuluma ngomuntu e-understanda ukuthi njengoba yokhonza uNkulunkulu, uyokhonza uNkulunkulu onjani, because we are the reflection of the kind of God we are serving. Kufanele abantu abangakholwa bambone kithi uNkulunkulu, bathi, "No man, yazi noma bethi uNkulunkulu akekho, kodwa uma ngibona nobaba, ngibona nomama, ngiyambona uNkulunkulu." Haleluya. Yes, we are here to demonstrate ukubeka uNkulunkulu endaweni yakhe. Haleluya. Manje ke uma siza kwi-altar, kodwa nathi siyi-altar. Hayi basana, ngangizwa. Haleluya. Siya kwi-altar likaNkulunkulu ophezu konke, leli esirelaye kulo, kodwa nathi uqobo lwethu siyi-altar likaNkulunkulu. UNkulunkulu uhlala kithi, nathi sihlala kuye. Yiyo phela ethi, "Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kimi." Sihlala kuye, namazwi akhe ahlala kithi, uyabona? That is the privilege that we have. Yinto uNkulunkulu asinikeze yona leyo. Asikwazi, bazalwane, abazalwane abalengayo. Hayi bazalwane, mina ngifushi. Asikwazi abazalwane abalengayo, asikwazi abazalwane baloku ekhala. No bazalwane, we have to live. Fanele siphile, athi nomuntu ongakholwa athi, "Ngisho ngiyayizwanga mina, ngabona ubaba ubani ehamba." Athi, "No man, yathi indlela ahamba ngayo lo muntu, indlela ahamba ngayo." Futhi-ke angiphathi, nkosi yami, uma kukhona izinto abazaziyo ngawe, babaqhamuka, bahlangana nawe, bafika uhlukile nezinto abazaziyo, bavele bambone uNkulunkulu, bethi, "Hayi man, no man, siyambona uNkulunkulu lo mama, siyambona uNkulunkulu lo mama." Why? Uwena owayigqumela uthi, "Yazi bafowethu, yebo, ngiyawubona ama-challenges, akekho wawasolva waphumelela kulento, kodwa iyona into engizonga ngayo ukuthi uNkulunkulu wami angikwazi ukumdisappoint. I cannot disappoint my God." And bokwazi ukuthi uma ngabe kwenzeka izinto empilweni yakho, kuhamba kambe ngabe kusahlekwa wena, kodwa bheka uNkulunkulu wakho. Into yokuqala-ke bayisho babethi wayethi uyakhona. Haleluya. Into yokuqala-ke bayisho, wayethi uyakhona. Awamele, bazalwane. Haleluya. But let us submit, submit yourself. Haleluya. Uthi, "Anginakho okwanele, ngiyakunikeza uNkulunkulu uqobo lwami." Haleluya. Bathi, "Kodwa ngoba ngasebenzi." Uthi, "Anginendaba ukuthi angisebenzi, but I submit myself kumnikazi wayo yonke into," ngoba uNkulunkulu makungakubeka kustage sokuthi usuyam-understand ukuthi umnikazi wazo zonke izinto, you don't care. Angiphinde futhi, bazalwane, awusanendaba noma izinto ziyenzeka noma izinto azenzeki, awusayingeni leyo. Usubaphe nje into eyodwa ukuthi, "I know my Redeemer lives, ngiyamazi uHlengi wami uyaphila." Akusenendaba nezinye izinto, uzobona, uzophila, uzophila. Bazobe bekhala ngenhlungu ngapha nangapha. Angisho ukuthi asiguli, bazalwane, singabantu akithi, kodwa ikhona into ethi kuwe, noma ngigula, noma ngigula, angisavuswa ukuthi ngoba ngiyakwazi ukuvuka, sengivuswa into engimaziyo, engihamba naye. Haleluya. Ngivuswe kuyena. Sanibonani bazalwane, khona wathi asubmit, bafowethu, ukuphila kwethu kuNkulunkulu as living sacrifices. Before you can give your money, before you can give your car, before you can even clean this house, ubeke itulo nokushaya keyboard, whatever that you are doing, are you a living sacrifice? Are you a living sacrifice noma ugcina icala nje? Sanibonani esontweni. Noma ugcina nje icala? Haleluya. How I wish, bazalwane, how I wish ukuthi indlela esimkhonza ngayo uNkulunkulu. altars. Haleluya. Athi lo muntu usondela kuzo ufuna usizo, avela alibone usizo. Athi yabo nje ngisondela ngomdlamini, angisondeli ngoba izomsiza, ngisondela ngoba ngiyayibona. Haleluya. Noma ingamsizanga yena, kodwa ngiyayibona i-altar. Asithi sihamba abantu bebona ama-altar. Athi umuntu aze bathi ngapha usuku ongayoguqa kuye, kodwa ubona lento nenkazimulo.